namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfaso omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka imbadiyada amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyele esimpandeni ngithi kugcine kwenzeke njengezifiso zabalaleli noma ke njengezifiso zabathandi bomculo kaMaskandi. Mthandeni Manqele kuzokhumbuleka ukuthi wake wafika kulesi stage sakwaTV esibizwa ngoETV. Wafika waba ne-interview nje kuphela wangaperforma. Lokho kube sekubafakela ingcindezi abaphathi ke baluba lesi stage noma balomsakazo. Kwaze kwaphoqeleka ukuthi ke bamlande abuye futhi azawuperforma. Lokho ekusa ngemva obekade ekhiphe ingoma ethi ke iGucci ekhipha ke noMaWhoo. Mthandeni ubebuyile ke azawuperforma njengosifiso ke sabalandeli okuthiwa ke basifaka kwaETV becela ukuthi cela nimbuyise azawuperforma. Akukwazi ukuthi ningafike nimenze interview nje mahala maqede angaperform simdinga ke performeli nembala kugcine kwenzekile njengesifiso zababalandeli ngoba phela izwe ligcinayo ngelabalandeli uma uthandwa umuntu kuyaye bese kubonakala ngabalandeli bakho uma bekulwela. Ngakho ke Mthandeni ubegcwalisa ke izifiso zabalandeli kulesi stage ke sakwaTV. Kubonakala wayengumdlali weOrlando Pirates uBrighton Mhlongo soba ngumethuli wezinhlelo kulesi stage sikamabona kude. Kubonakala eshiya ukudla kwakhe etafuleni njengoba phela behlale behla njalo hlala yenza ke phela ukudla kwabo kulela tafula. uBrighton Mhlongo ushiya ukudla kwakhe okumnandi obekade ke kuphekiwe kuthiwa ke makakuhle njengebreakfast. Wathi ke cha Isawubukela inkosi kaMaskandi eperforma njengoba phela sasenza iphutha mhla sidede lihamba ingaperformanga. Umhlongo ubekwa caca ukuthi lena inkosi kaMaskandi futhi kungashiya ukudla hamba weyibuka njengoba ke phela ekholelwa kuyona. Ubonakale ngempela ekushiya kanjalo ukudla waqoma ke ukuyobukela ke leli ciko liperform. Mthandeni eCokamelisha Manqele beperforma ingoma ikhiphe noMaWhoo ethi iGucci nokuyilapho khona ke ethi ilali le sokhumbuleka phela ukuthi ke le ngoma iyashaya ke miliyoni ngemva kosuku nje iphumile. Emva kwalokho yaba ke sishaya ku4 million emva kwensuku eziyishumi nje iphumile. uMaWhoo benomthandeni kulezi insuku basematheni kubona bonke abathandike nabalandeli ke bomculo akukhathalekile ukuthi kulandela lokhu uhlobo lomculo kodwa nje kuma ngabe kuumculo kusemqinisweni noma kuyiqiniso ukuthi ke le ngoma isematheni futhi edlalwa ngayo ngapha nangapha ama matric dance esikoleni bangena ke ngaye abafundi njengoba ke bekholelwa ukuthi kuyona ngoma ehamba phambili kulezi insuku. Mthandeni ke nokho kubonakaleke naye ekujabulela ukuba ke kulolu hlelo futhi ke washo wathi cha nembala uyakubonga ukuthi ke abalandeli ke bakhe bamlwelile kuze kube ukuthi ke uyabuya. Uthi kubonga nje ukuthi abalandeli bakhe bakuvezile ukuthi ke bayamthanda. Yebo kuyena ubengakuboni kuyiliphutha ukuthi ke hambe engaperformanga lesikhathi ke ne-interview kodwa ngoba abalandeli lokho akubaphathanga kahle.